Sizosiza wena kunomuntu omidlimele sesifuna imeneja-ke ekuthiwa ama-managing usona isitshela ukuthi umnikazi webhilidi asifuni urente wena komunye umuntu funa wena urente kumnikazi webhilidi ube ne-lease agreement nomnikazi webhilidi ngoba ungathola ukuthi nje urenta malini lapho 11,800 bese bakhona abakusizayo ngaphansi kwakho. I-lease agreement wayisayina wena? Futhi saluni mina ngayithenga Nkosi yami umuntu wangaphandle but yena umuntu ayirenta yena China lalena so ama-details wayithenga ngamalini? bakuyithenga futhi usarenta kodwa ya uyayithenga bese kodwa uyayirenta wena uyi-renovate. Uyithenga kanjani? Uyithenga kanjani ungayena umnikazi? Uyithenga kanjani? Njengamanje mangayidayisa uthenga yonke into ephakathi. yes 100,000 Ikabani? Phela ngeke ngiyidayisele into ongeyona yami. Angithi inkinga iqala lapho. Uthenga i-inventory ngenkulu yonke nabasebenzi bezosebenzela wena. Awusuke uthenga into ephakathi. Service yakhona nama-client akhona uthenga khona. It doesn't mean uthenga all of indaweni But i-lease agreement phela kufuneka isayine uwe wena. Shuthi-ke wena uyanikwa ni-paperwork yokuthi wena osuthatha over i-lease agreement ibe segameni lakho ulethe ama-particulars akho. angeke ngikho uyakho ngoba ngathi